Kuthi kusanjalo-ke sekungena isangoma, awu uSakhile athi uyamqukula uQiniso, yo avedane asinde, asinde adlule umthwalo wezono mfana. Abona ukuthi hhayi ngeke, hhayi kushubile-ke manje nami la ngibone khona ukuthi ha, hhayi inzima lento ephethe uQiniso. Bese vedane asinde abe idwala nje esikhaleni. Akasimangele-ke vele angithi akahambisani nalezi zinto traditional healers nani nani, avedane adinwe mfana abashiye kanjalo. Mfethu sangoma siyasebenza mfana. Sesindile uQiniso cabanga, sesindile. Ngila ngibone khona ukuthi ha, awusangoma you the work. Isangoma sesifuna ukukhipha ezinye iy'ndaba, sikhuluma ukuthi khona imfihlo la, khona imfihlo. Lo baba wakhona aqhashe kuqala asikhiphe isangoma. Lo baba, something is beating the water. Something is beating the water. Axoshe nobaba wengane, axoshe uSakhile athi futhi hamba wena ngoba ingane